Lo muntu oqonda kanjalo uzo. Thini? Ngithokoza. Ngombenga Nkosi yami ngiyacela. Ngicela ungisize. Umuntu wami awugobe kuze kube manje ngiyacela. Ngicela ukuthi ungixolele lo muntu ugobe ngiyacela bani. Kumele uthola magunda nawo u5. Uzilunge lento yakho. Kuze kubi manje. Umuntu wami akavuma ugobe uphaje. Ngiyabona baba Mbenge. Yeah, mfana. Hawu, sengifikile ngaleyo mpahla. Aha, wayibeka phansi. Uhlikihla umuntu wakho kulo muntu. Wasathetha amagunda. Ngathekile. Wathengile. Oh, ima. Zozwa nge-taste. Uzwa nge-taste. Kanti uyawadla yini amakhundane? Hayi ngicabanga ukuthi siyazi ukuthi yini yanolisa ilokhuzi ngo. Uthini wena mfana? Angisho lutho bhuti, angisho lutho. Laptop mnandi yaba ayibo boring to. Ayibo babe angihamba ngothenga isinkwa lingaze linethe hey. Okay. Yeah. Kodwa baby ngicela ungithengele phela nami i-laptop. Oh, full laptop? Hayi akuhluphi ngikuthengele kukhona umuntu engimaziyo oyihlanganisa lempahla lezi ngizokuzamela. Yazi mngase ngithengele hayi indlela engakuthanda ngayo. Okay. Ehe. As long as we pressure. Okay babe ngiyabona. Okay. Shosho, grand. Wena udlisa laptop? Ufuna njani? Hayi. Wena ufana nomjito wangibamba. Weqoka nje. Hayi, ukudlala ngamba. Awu qinisile ngaqokile kanje. Weqoka ngenye indlela. Wena ubuka uthembekile ngiyathemba. Ngifuna i-laptop ye-Lenovo emnyama. Lenovo. Ngathi ungitholela. Ngihlanganisela ngicabanga ngahlala phela sayithola lezi zinto ngihlanganisela. Buka-ke mositholile uzongifonela sihlangane la. Khona la? Bala kakhulu. Hayi sharp. Okay. Wena umphila amasimbe ento. Mhlola yami. Webhenge yini kahle inkinga yakho? Ontanga yakho banama degree abanye bayasebenza. Wena uthe bulululu ecansini. Mina afaka ama data la. Yazi ontanga yakho bayakwazi ukuyifakela ama data. Njengamangafuni Hayi manje. ngizoyeka vele. Bube. Wembu. Ende futhi wembenge. Ontanga yakho bashadile ngikhuluma nje. Uthini? Kahle la. Kwakumele ngithule yabona. Ngimiyekela hambe. Kodwa ke Uthini? ngithonta ngakho bashadile futhi benza isex every night. Wena. Uqhaqela ngapha. Awu. Hayi kahle bheke. Hayi Nkosi impela ngicela nami ngangilonge. Angilonge. Ngaphela vele abantu abashadile abayenza isex every night yabo. Ayibo. Babe. Kwenze njani wakhala manje? Kenile abantu labathathe i-laptop zami. Hello? Oh, okay. Oh, yahlangana. Oh, okay, ngiyazamana. Okay, baby. Yeah. Ngiyabuya manje khona ukuhlangana nayo, yeah? Okay. Hey,
shap ras shap. Udla. Uphekisela pas. Shap yawo yile no. Siyasebenza. Laptop yami. Donke laptop yami kumina kodwa udayisela mina futhi. Hayi baba, uyazi sisebenza kanjani? Uyazi futhi ama-laptop amasha ukuthi atholakala. Ukube wena ufuna i-laptop e-fresh entsha, uzuya ka-game uyothenga i-laptop entsha. Sha, mina ngisebenza ngama-laptop antshontshiwe baba. Uze kumina wazi kahle ukuthi ngiyawantshontsha ama-laptop. Kodwa phela bengingasho ukuthi intontshela mina, intontshela omunye udayisela mina. Ngeke ngawuthenga i-laptop yami kuwena, hayi. Yini usangitshelwa wena ima ngabe ngiyontshontshwa ukuthi angene la, ngingangeni la ngabe ngiyontshontshwa. Kwenzani la? Lethi imali yami ungazokhokha. Hayi ngeke ngikhokhele i-laptop yami. Okay. Wow, okay. Nick, Khokha. Ya. Zinhle la. oh wait. Simine. No. Ngithumela ngabantu. Uthi uyangithanda uthuma abantu endlini. No. Bezongibamba inkunzi, bathatha i-laptop. Wena futhi wena. Ujika uyazoyithenga futhi uzoyinikeza ba? Mina. No. Hayi lalela ngisafune kuzwa lutho. It's over. Ngenza isililo. Hayi. Hey, it's over. It's over. At least my laptop. Before it's over. Akakabi over. Sazoba over. Ngithengele mina ngithi. Now it's over. Misebenzi.